Uhola namhlanje. Angazi ngizolalaphi. Angazi hey hey. Manje ngenze njani vele? Okay. Ngizothenga uqekeqe. And ngizophuza ngedwa ngifune muntu eduze kwami. Yabona lo mqunsama lo. Ish. Eh, ngeke ngiye futhi nale mali ekhaya. Le mali ayingeni ekhaya. Bangumkhukhumbi bizosibangela amabhadi. Qeda nje ngithenga uqekeqe. Ikhadi lami lona leli. Shit. Oh, hayi. Yiyo la yabona impela namhlanje kuhole iy'nhlanya-ke namhlanje kuhole thina-ke iy'nhlanya ngifuna bebuke thina-ke namhlanje. Yabona namhlanje kuyobukwa thina. Le mali ayingeni ekhaya. Ayingeni ekhaya. Ayihole iy'nhlanya ngempela. Ake, ayifuthi angifune umuntu ngempela. Uma kuthiwa ngasemahona ngisiyona inyanga ngizile kusasha khona inyanga. Inyanga. Yola ngibonele. Angazi omakhelwane. Awu madoda 350. Eh wasisi. Wena ke namhlanje impela angifune muntu. Hasa ngifune muntu ufuna nje ukuphuza ngedwa lebhodlela. Zokudla wedwa wena nkabi wena inkabi eshisayo. Awu 350 madoda hawu. Hasa ngifune muntu. Hayi, sikhe ekhaya la cishe ngathelela abadala. Hayi, hayi. Hayi wasiza 350 wasiza habe ngini nje namhlanje. Phethe insimbi eshisayo. Ngiphuze. Ngiphuze. Ngifuna ukuthi angifune muntu nje la. Yabona la angifune muntu. Ngathi nje ngime. Mangisuka ngifune bhiya futhi. Ngizokusela imalini u-350. Bafana ngizolithenga liphosi. Uyafuza nje. Uyani besu baba wethu. Wena bafana ngizolithenga liphosi. Uthatha kumele ukuphuza. Hey thina saphiwa thina. Naphiwa. Saphiwa thina 350 thina baba la saphuza Ah, saphiwa. usho ukuthi 350 uphelele la. Saphuza. Hey baba kwaphela usathenga ibhungu sawuzawuthenga mina. Hayi, Uthenga mina iphelile. ikesi manje. Futhi wathi solithenga. Ikesi lani, ikesi lani. Sikutshengisa. Saphiwa phela thina umqunsa. Umqunsa mana. Thenga uthenga ikesi ikesi. lani? Thenga amanye amaxesi, amaxesi, amaxesi. Yini wathenga iphuzu endlini? Uthenga. Hey baba le mali ngene ekhaya wena aba uzibamba amabhadi le mali ngene. Abadala. Kanti bafana la kanjani? Hey labafana ngizolithenga libhodlela. Ah libhodlela. Ngizolithenga libhodlela. Udaki ene nje namhlanje. Ngizolithenga. Ngizothenga nelinye, ngizothenga elinye. Awuzobuka. Awu. Wey, wey. Thola ume lapho. Njani? Ungwaba. Ungwaba. Eh? Ngara. Manje yini akukhulumeki yini? Hayi, lutho. Eish yazi wuwe nje ngakuthanda mfowethu ungiphi inamba yakho ngenani. Uzongithanda nje. Yini? Kuphi? Uke wageza? Usho ukuthi ngiyanuka ngigezile mina. Oh, kodwa kubonakali yazi. Eh manje uthi ngiyanuka mina. Inkinga ukuthi ngijahile yazi. Ngiyanuka. Kodwa ngathi angidelela ke manje. Cha phela vele maluke. Bengithi ngiyakuthanda mina nginemali zami. Mina ngakuthengela ibhodlela amabhodlela. Mina ngakuthengela amakhekhe Ngaleyo lami. mali ngabe ugeze ngayo ke kodwa. Mina ngathi uyadelela nje wena. Ungangabani nangane. Asibalulekile isibongo. Mina ngathi Ngaleyo mali hamba uthenga. Uke wageza? Ngithi ngigezile wena uthi kuthengela ozela kuthengela amakhekhe umnqaba Thatha nginemali. leyo mali leyo uhambe Bona, uthenga into ufuna zokugeza ugeze. ukutshengisa mina ukuthi Ayibalulekile imali yakho. Thenga amakhekhe inqaba. Hamba. Vela amantombazane umsangano. Sangano lezinto lezi. Hamba la. Shit. Singadlala amanto. Thina nazi intombi sethu. Ama 18 18. Shit. Singadlala lezi zinto ukuze sixhaphaze South Africa. Xhashazwa thina. Yo balo. Sifike insizwa. Yo balo. Eh, insizwa mfana odlala nengoma ezizithengele phohle. Eh, awusudawa nje uma. Ngithengele. Thola sema. Uma umdawa nje. Eh, baba, bengisho uqoqa mina lapha. mina. Uhlaqe. Stop. Hey, ngiyadawa. Kathele kabi. Kale khona uzothenga ibhodlela. Ozidlala noma imali ithatha phi imali? Baba, phela khona umkhunsana. Eh, umqonzama. Khona umkhunsana. Utshela bathi umqonzama insipho yami iqedwa nguwe la. Azohlanya wenza ibo iqedwe uba. Eh, insipho kathi ugaza insipho yami wena. Uba. Wena. Uba. Wena ugaza insipho yami nje. Insipho khona insipho. Insipho khona. Ma, insipho lapho. Ma, insipho. Ma, yini le? Ma, Uzongitshela ukuthi insipho le, uzongitshela insipho wena le. uba ugezela. Insipho le. Igeza bani insipho wena ndoda? Igaza wena ngizomazisa umama phela ukuthi ngiyakuhleka la kusho phela ukuthi yakho. Wena uyahlanya wena. Awuyithengani Awuyithengani insipho. Awuyithengani insipho wena wena. Wena uyithenga insipho. Wena uyayiphuza Wena imali. khona wena igrant. Ngcono mina igrant ngiyayihola ngithenga insipho. Wena uyithenga insipho kodwa uyaphuza. Wena uyahlanya ngithi uqashule nephaca. Uzothunga. Uqashule iphepha ungangifaki lapho mina, ungangifaki lapho. Manje ngithi uyalwa phela, uyalwa wena. Awusebenzi angiyi. Yabo. Angiyi kodwa usebenza. Bana ngidudula mina. Ayikho into Thunga ezokudlula. thunga lephaca la. Qashule. Ena fana nsolithele lipo. Nafana nena.